abantu bayakhuluma lapha nje nahlanya nina orimo overthinkayo lezinto orivele overthinkayo angazi ngiyabona sebakhuluma lapha kuma podcast but hey lo shaya lesizo samakhabethe unama drawer la esiswini ngithi yo angidakela wena ithuthi I think I'm too gay, Toyas. Angazi. Yeswa ngeke ngilunge into zokujola ngoba nje. Umfana makeza yima shaya bo hey, ngithi sure. Ya sengicedile. Ningazeni BA. Sisu samakhabethe anginazi sisu samakhabethe anginakade anginanja mina. Understand? Hey. Isilwa nama tight. Mazi ukuthi ngiyenzani tight ngine flat stomach. Yes. Ama tight abo mama uthabaza abo mama mabafaka ama tight. Faka ama tight mfana abo mama. Hayi mama yazi bas traumatized. Asamgelo ozongdansa la. Ozongdansa le tight la samgelo ozongdansa le tight. Yakalukhuluma kakhulu. Thathe lokukhuluma kakhulu. Uzodansa lethatha mara mama yini lezinto ngibonisa zona. Awuthini wena? Umama wakho ngisalile ngitshelani uyahlanya. Mayenza ngathi awuziboni lezinto. Uba uthini lo? Why did you betray Mafitsotso? What do you mean when I betray ngani uthini manje wena? Ngafuna ukuswabise fast. Uthumela mina manje. Betray kanjani? Ke wangizwa ngikhuluma ngoMafitsotso. Ngoba ever since they said whatever that they said, I never even spoke about it. Tomazana. Yes, hello, I'm ready. Askisi. Shia lapho ke? Yeah. Angela isanda usina kuphi? Abothayisi baphansi. Phansi kuphi? Baphansi basemotweni. Bala. Yeah. So sisa Hayi sisa decide ngizokutshela mina khuleka. Ngena ngizobe ngaphandle ke. Okay, sharp. Ne? Sharp. So nje yazi ngidinga assistant so yeah yo okay sharp ngithi kuvela ezinye izinto nangithusa mirror reflection niboneni guys hayi ninganyenzi kanjalo yo ngiyacela le tight phela phansi ine i-design i-design yakhona inelo inembobo for ukuthi mawuchama ngomela ngokhumule yonke into yaba but yes anyways guys I never said anything after boMafitsotso bakhuluma whatever le bayikhulumayo yabo
Siyalala wena uyagcoka. Uzothini? Hayi mayena ngiyibona chef. So guys, like I literally said anything. I mean I didn't say anything. So legend le yang sokolisa bafethu. Yes. Wakhe wafuzela kanga. Yo, so guys, cela ningangifaki nenkinga nor nikhulume ini ngami. Mina mabaceda bakhulumile shem. Skin jean ngiyaqala uqhubeka skin jean. So angicali, but I've been into baggies for a while, so skinny jean bana ngishaya mangabe ngiyazi ukuthi ngiyemsebenzini. I understand. But now guys, let's hide le ngibona say let's hide. Unayibona? Ilezi ezibambayo. So let's hide le bayifake like ukuyithunga baby, they are so smart because they left like a hole. But design a hole who's like thina masifuna ukukhamba like kube lula. Sengiyantshela ke ukuthi naza ngisho niyazi ukuthi mina ngisimpilo. Yabo bay design bayifaka imbobo. So le mbobo le yenzela ukuthi mawufuna ukukhamba ungasokhula. Awusamkele bakupha. Sangela sophakamisa leji. $360 angizenzi lezo zinto mina. Yeah. Guys, yo, legit, like mina le, I normally isize yami ngithola Levi's. Yabo, so ayile iyona mfana. Mara bathi ngibonise. Ngathi ngane legit. You understand? Nayibona ma. Yo. Ay what did Levi's ay hlonipha yo. Awusho ngiyokubona like mawuthenge skin jean sinokuhlala like stretch man, noma ungathenga isincane khona lesi stretchayo. Mntanami lesi la u-30 la u-16 la u-12 mfana kunokuthi yo guys like the way transparent ngakhona vele nginibonisa vele izinto ezinje. Hey, mina sho ukuthi ngiyanthanda. Hayi mina ngiyanthanda bafethu yazi aniboni. Aniboni. Yo. Hey. Hey. Atuba. Done. Press off, couple. Oh. Yo, press out.